ake ngibuze nombuzo. Yini lembangela ukuthi nithule kuthiwa umongameli wezwe kutholakale imali eningi ayitshontshile endlini yakhe? No, ngiyabuza impela. Nithuleleni? Manini. Nithuleleni uma umongameli evuma commission ukuthi ngempela isikhundla sakhe sobungameli wasithenga ngemali eshisiwe? Angithwasho, animzwanga? Nathulelani? Manini, nithulelani uma uMackenzie ethi lo mongameli uyimpimpi yamamelika? Kodwa mphethe, nithuleleni. Waze wamshalenga wathi uma ufuna siye enkantolo, akazange aphike. Abanye benu babambalwa la babekhona eParliament uTerra Recorder ethi etsheliza ukuthi lo impimpi wasimpimpi ejele. Madoda, uniphethe njalo lo muntu. Hayi, nonke Comrade President Mayibabo, webafowethu nodadewethu, ngiyabuza mina, ngiyayibuzela nje. Benithuleleni ngale nkathi ethi ANC is the most corrupt organization in the country. Kusho yena namuza. Nathulelani? Ukwala ushaka sengathi angavuka just 6 months ephethe iqala kanigwaze kahle. Nibuswa umuntu abakwa ANC bangakutshela abanye nangenkathi eqala ukuba unobhala akekho wazi ukuthi waye ngempela imembership yayiphelele kuye noma yena una. Nibuswa umuntu nje niyavuma niyahlala. Uyabona makomrade amamahle, zikhipheni ekuhluphekeni. Akekho umuntu onikhipha ningazikhiphi nina. Akekho onikhipha ningazikhiphi nina. Mhlawumbe uma sesikhankasa ngoba ngilindele ukuthi ukhona ngibezwe lobe khonkotha kancane. Ngilindele ukuthi bangisukele. Utshela indaba impela kwabanye ngophenqa izinqe hlala obala. Mina ngifuna ukunitshela ngayihluphekela inkululeko. Ngahlala ejele 10 leminyaka nenyaka ezisithupha. Ngaphinde ngaphuma ngaya ngaphandle ngohlala iminyaka 14 no half. Ngadela abazali ngadela yonke into, ngangadlali uma ngenze njalo. Ngangenzela ukuthi ngihambe ngibhempeza njengoba abaningi bengibhempeza nje. Uma for an example ilungelo lethu njenge country okuthiwa idemocratic, uma sithi asenelisekile senze okwethu manje. Akekho umuntu ofita sithuke kuloko, asithukanga umuntu thina. Azange sithuke umuntu.